Ngaxelisa engathi ungaqala ngalokho okungama-once, ungaqala ngalokho ukuzohlala uduma. Uma ubuza ukuthi unani emsebenzini usho into esigqilaza yakho thina singamajongo ukuthi futhi emsebenzini ngifuna noma imuphi. Uma uthi ufuna noma umsebenzi awukwazi ukucomplain uma kuthiwa imali encane. Ucomplain nayo experience. Into eshaya amajongo ngathi engayibuka ngalelo simpilo ukube kuthiwa nathi sinabantu ababengasiyala omazi ngabe mhlawumbe sinezinto ezinkulu kakhulu namhlanje. Yeah. Iqhawula yithi amazwi angawo ukuthi aqhamuka kodwa umncane kangaka. Ngumzali. Amazwi engane na umzali ngeke efana. Into engafana umzimba wengane neumzali nomzali. Hey qhawela nje usingene nenyakeni mhlawumbe umhla ka4 manje qhawe umhla ka4 qhawe ngabe ya ukuthi nje ngihambe nje ngithola qhawe ngifuna nje ukuthola qhawe ukuthi ngabe ke izinto kanjena